Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu review episode 10. Sasendaweni encane le yababa Mseleku noMangwabe. Lena ke kodwa fan base yaMangwabe. Uthi ubaba Mseleku nimjwayela kabi. Lana ubaba Mseleku noMangwabe bebekhuluma indaba yomembeso ukuthi njengoba kaMakhumalo sekulungiseliwe noma belungiselela wona kwenzakalani ngalo kaMangwabe because uMangwabe noMakhumalo balandelana eduze bobabili sebeneminyaka ewu-14 beshadile noMseleku. Uthi-ke uMseleku uMangwabe mayethi kunezinto asafuna ukuyilungisa yena njengoMangwabe eziqondene naye nekhaya khona afisa ukukwenza shuthi ekhaya into efana naleyo. Mangibheka izinto ezifaka imali angafuni mhlambe ukuthi nobaba Mseleku kube sengathi into efana nale siyadlula-ke ayibalulekile leyo. Ngifuna le phathi ehlekisayo le engiyitshela labantu abasho lokho ngokuMangwabe. Uthi ubaba Mseleku kunabantu abahleze bethi the girl is on her way out. Shuthi bathi uMangwabe ushiye ubaba Mseleku ama-fans kaMangwabe ngoba uthela abantu abakuthandayo. Wathi uMangwabe phela shuthi khona abambhekile beyidlalela-ke. Le enye uthi abanye baze bathi uMangwabe muhle wenzani nobaba Mseleku. Uthi cha bayawafunda ama-comments, ngeke bayawafunda because leyo ngiyiqale ku-season 4 abantu bethi hayi bo, number 4 usendleleni, number 4 futhi muhle nje, into yesithembu ayimfaneli. Kusho-ke i-fan base yakhe, hhayi ukuthi bonke abantu basho lokho. So ubaba Mseleku uthi-ke nimjwayela kabi ngoba okokuqala uMangwabe nimazi ngaye futhi nimazi ngoba eshade naye. So nje abantu bayadelela kodwa muhle-ke. Cha I know iyangihlekisa lento, ngihlekiswa ukuthi usho vele lento nami sengiyifunde kaningi. Uthi-ke besizomazi kanjani or abantu bebezomazi kanjani laba abathanda uMangwabe kodwa kade sasiphekha. Yikho nje ngize ngisho mina ngithi ukuze umuntu ozo-enjoya le show umuntu osuke sekukhiphile ukuthi i-reality show because manje sesiyayihlebela nje ngefamily eyakhetha ukwenza le show yabo uMzansi Magic. Ezinye izinto asebezenzile eziningi azilona iqiniso. Kakade siphekha noMangwabe siphinde futhi si-unpack ngoba futhi use-decide ukuthi enze ividiyo noMseleku ehleka abantu ukuthi hayi bo nicabanga ukuthi ngiyaphi. Ibuye i-show aphinde futhi bexabane abantu bey'tshele ngempela ukuthi uyahamba. So ezinye izinto uyabona nawe ukuthi hawu phela lokhu akukho real. Nanokuthi-ke impilo siyayazi nje ukuthi zikhona izinto ezenzeka kunoma ubani ophilayo ngaphandle ukuthi unemali noma awunayo imali. Lezi zinto-ke ezingaveli esizazi ukuthi bayazenza nabo ngoba bayabantu noma kunesithembu. Yingaleso sikhathi-ke sesikhipha ukuthi-ke i-reality ayikho. So mase siza lana sesithola amanye ama-comment ubone ukuthi we, yazi uvele uthi we ukuyibona into uthi uyayifunda i-comment yinde kodwa manje ubuye usabe ukuthi uma uyiphendula phela le comment uzoyiphendula, le mpendulo ozoyisho kuzozwakala ngathi u-rude. Uma uyiphendula futhi ngempendulo eqondile futhi kuzoba ngathi u-rude. Ngoba phela mina enye into engiyibanga nabantu ukuthi kune-reality kune-TV show. Kune-reality kune-TV show. Engibona futhi kahle ukuthi mhla bafunda ukuthi i-TV show or i-reality TV show yenziwa kanjani, yonke enye into engiyishoyo ngeke siyibange. Noma siyibanga kodwa sobe sesiyibanga nomuntu one-understanding ukuthi khona into eyenzelwe i-TV show, kukhona nento eyi-reality. Into efana naleyo. Into efana nokuthi nje abantu kwabanye kuyenzeka uphela unyaka beke bebagula baye esibhedlela, izinto ey'fana naleyo. Nje izinto ezihambisana nokuthi impilo yomuntu ihamba ibe nalezi y'gaba nalokhu nalokhu. Manje mase sizobuka i-TV show kunezinto ey'ningi esazi ukuthi lena phela ingxenye yomuntu ophilayo azikho.
Nanokuthi-ke siyazi phela ukuthi usuku luqalaphi lugcine kanjani. Into efana naleyo asikho isidingo sokuthi sengaze ngibe specific ukuveza ukuthi i-reality yile. I-reality ukuthi wena ukhona uyaphila. Yileyo into eyi-reality. Le nto esingesize siyi-debate yileyo-ke i-reality. Ukuthi nje uyaphefumula uyaphila, i-reality leyo, into yangempela leyo. Ayidingi nje nanokuthi siyi-debate. Kodwa le enye-ke eyenziwayo, ngoba yinto eyenziwe, yinto ephekwayo, nokupheka nje kuney'thako zakhona. Ukupheka lokhu, upheke ukudla okuzodliwa abantu, kuba ney'thako ey'fakwayo ukuze ukudla kube mnandi. Manje if sekuzokwenzeka ukuthi sesibuke i-T_V show, sabuka zaba khona izinto esiyibonayo ukuthi oh, kwaze kwakuhle lokhu. Lokhu akukho kuhle, lokhu kuyihaba, lokhu nje hhayi asazi ukuthi bekwenzakalani. Yingoba lokhu okuvele kwi-T_V show. Kwi-reality-ke enye into esingayazi ukuthi baphila kanjani okwangempela, ngoba cha asilunguzi eMzumbe, kodwa silunguza kuMzansi Magic, nalokhu abakuhlele noMzansi Magic ukuthi bazosivezela khona. Kodwa nakho-ke kulokhu abazivezela kuMzansi Magic iyavuka imibono yethu, ngoba phela asisho ukuthi i-T_V or ishow izosikhethela ukuthi sicabange kanjani. Ishow isifunza lokhu okuvezwa yishow, kodwa ukuhamba kokucabanga komuntu nokubuka komuntu kuhamba la efisa khona ukugcina ngokucabanga kwakhe nokubuka kwakhe. Ngoba ngeke ungitshele ukuthi noma ngabe yindaba bakunikeza ukuthi kwenzakalani eThekwini, ube sewugcina lapho, noma hlampe-ke kuyenzeka ukuthi uhalele ukulandela lolo daba ukuthi hheyi, ngoba kuthiwa eThekwini kwenzeka into enjena, sekwenzakalani, isimo senjani. Wuwe osuke usuqhubeka nodaba oluthole kwizindaba zangalelo suku. Ifike-ke into ingixaye masivela kwi-T_V show, kuvela ifemeli, kuzoba nabantu abathi phuma ey'ndabeni zabantu, ngiyaye ngibe confused. Futhi lokhu okokugcina, ngoba ngiyibuza ukuthi manje-ke masibuka kuMzansi Magic sisuke sibuka iy'ndaba zabantu ngempela, ukuthi nje sinephutha nathi siyaqambukela. Angazi-ke asiy'vale bengizohleka abantu abathi uMangwabe wenzani noBaba Mseleku. Uthi uBaba Mseleku nimjwayela kabi. Ngisazoqhubeka ne-review ephelele ukuthi angikho-ke kahle. Le word lobu yenza iy'nto zayo, ngiqalwa yi-flu. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.